Sinibingelele-ke sinamukele kwi-Creative One Stories igama lami uNelo. Namhlanje ngiphethe ubhuti ozoshare isitori sakhe engicabanga ukuthi abaningi bazofunda. Ngiyasithanda-ke le story lesi, vele ngiyasithanda ngendlela esimangaliso ngoba kuye kwafika usisi ofana naye ngokwe-story noma-ke bekuhlukile kwasisi. Abantu besilisa kakhulukazi ba-complain as if bona into enjengalezi azenzeki. Uma nawe une-story ufuna usixoxe kufanele sikusize futhi gcina usuku ubaluleke kakhulu ukusiza not just ukuxoxa nje, ukusiza abantu abalalelayo ngokuthola information nokusiza nawe-ke nje. Email address yethu ikhona lana, uyasimelela njengobhuti ufake nenamba yakho uzokwazi ukufonela bese ucreate i-account ka-EasyBet, ilink la i-description ukuze ngadlali advert wafethu. Create an account nifaka ama-deposit nibheje nithole iy'mali zamahhala for free bafethu. Into esimple kakhulu le. Bhuti wami angikubingelele bese ngikwamukele kwi-Creative One. Ungalisho igama lakho, ungayisho indawo ohlala kuyona, if uzoba nama-character ozokhuluma ngawo abantu ungabasho amagama abo, usho nje ukuthi usibanibani A usibanibani B ukuze singagcina sesisuka la. Sawubona bhuti, njani? Ngiyaphila, wena unjani? Ngiyaphila mfethu. Ngisasithola isitori sakho but ngifuna ukuqala ngi-understand la ukhule uyi-out kanjani. Abanye bakhule beney'ntombi nga-100 esikoleni, wena ubu-out kanjani? Ngikhula nje mfethu ngumuntu obebathanda abantu besifazane. Ngiyijongo nje njengoba wazi amajongo ayisigijima nje. Yes. Kukuhle. Kufika-ke isikhathi sokukhula sibe badala sibe sezingeni lokuthi sesifuna ukugana. Okay. Yabo. Angazi lento yaqala kanjani because ngizazi ngumuntu o-active. Angazi lento yaqala kanjani kodwa ekugcineni ngizithole senginenkinga emshadweni, sengishadile. So senginenkinga, umama uyakhala mfethu. Uthi hayi angifiki kule ndawo yovutho ndaba. Okay. Ngingayinaki lento, ngitshethe into edlulayo. Kona nami ngiyabona ukuthi hayi kwesinye isikhathi kuyenzeka ngisheshe ngichame, kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi induku ayifuni ukuvuka nje at all. Ngithi ngiyazama ukuyisukumela le ndaba ayikube inhlangazumuka nomoya. Ngihambe ngiye kwenye inyanga ngeke ngize ngisho ngegama. Ingizame kube right mhlambe for amasonto amabili. Emva kwaloko hayi iqala iqhubeke lento. Ilokhu iqhubeka. Angiyabona ukuthi hayi umshado uzophela phela manje. Uzophela manje umshado. Nginayo ingane iyodwa. Kodwa manje ngiyafuna ukuba nezinye ingane but angazi file ngenze njani. Okay, first iqala nje. Umama wasekhaya ngabe ngaphambilini esayintombi uthandana nani, sajola kusemnandi. Kanjani bezizwa kanjani ngawe empedeni? Njengoba ngeke ngachaza ekuqaleni ukuthi bengumuntu nje oyijongo bathanda abantu besifazane size sasafika ezingeni lokuthi siyangena emshadweni. Lento iqala nje manje ngoba sengifuna ezinye izingane. Okay. Mhlambe ungena emshadweni naye ubunawo amanye amantombazane eseceleni umbhanqe nawe yena. Njengowazi ukuthi amadoda ayantshontsha. Nakhona bekuye kwenzeke. Uthola ukuthi ngithi. Uthola ukuthi hayi induku ayifuna ukuphakama. Okay. Ngifuna ukuchecka la. Unaye manje iyahlupha induku. Uma uphumela eceleni uya kamakhelwane, uya esayidini, kona kuhamba kanjani? Mina ngiye emasayidini bhuti wami. Kuye kwenzeka njengoba ngeke ngachaza ukuthi kuye kwenzeka uthola ukuthi ayivuka induku, kuye kwenzeka ukuthi iyavuka but angifiki umuntu wesifazane angimenelisi. Osho ukuthi bhoti umama noseceleni kuyenzeka. Okay, ngibuza lo mbuzo ngoba kukhona ubhuti owaba ne-problem noma singabanga naye we-show. Waye umama kangenzeki. Kwenzeka kuphinde kungenzeki kodwa nje bekwenzekile kube into engekho. Kanti wayecushwe intombazane ayethandana nayo icasula ukuthi uselobola omunye umuntu ikhona. That's why bengibuza ukuthi eceleni kuhamba kanjani ngoba yena eceleni kwaku right but ekhaya kuphela kwakubheda khona. Inkinga ke nalapho ngingasola ngoba ngeke ngachaza ekuqaleni ukuthi bengumuntu waba abantu besifazane. Ngeke ngize ngazi ukuthi ngenzeka ukuthi ngiyithole kumuphi umuntu esifana laba kade nginabo. Yabo, laba kade benginabo ngoba phela manje uyazi uma ngabe usukhethe oyedwa
kuyenzeka ukuthi nalomuntu kade ebhekile ukuthi hayi nami ngenzeka ukuthi ayibo mhlambe nami ngibe semshadweni nalomuntu ngoba mesingena othandweni sonke sibe sinenhloso zokuthi sifuna ukushada. Kungenzeka ukuthi mhlambe le nkinga enginayo mhlambe ngathi kwabanye abesifazane engangikade ngigijima kubona. Okay. Mhlambe umama ke yena ukukhulume naye yeke ukuthi mhlambe usuke ngangigculisekanga ngalesikhathi nisayenza. Mhlambe ngakusasa nihlale phansi noma ngelinye ilanga nihlale phansi nikhulume lo daba lolu. Ngiyasaba ukukhuluma naye lolu daba ngesizathu sokuthini na. Ngesizathu sokuthi phela mina ngitheme ngabe sesingena emshadweni ngase ngishintsha ngingumuntu osethi hayi useqondile kanti cha hayi angakaqondi kahle. Hlehle. Ingakho manje ngisaba ukuthi ngilikhulume naye lolu daba. Kodwa manje uyena uyangichazela ukuthi cha hayi mfethu hayi baba wekhaya hayi ngeke hayi akaneliseki kahle. Wena usaba ukuthi mhlambe yena logcina seya ngaphandle. Ngiyakusaba mnumzane. Ngiyakusaba because umama wasekhaya ngiyamthanda. Angithandi ukuthi ngiluzwe umama wasekhaya because uyena phela ongibhekela izingane. Senisembedeni nenza into ezabantu abadala uround 1 wenzeke bese kuyaphela konke. Ithini imuthi senihleli nje nomabili ke? Ayibi inhle ngoba phela usuke ngaqedanga. Usuke ngafikanga yena kuvutho ndaba. Ayibi inhle ngoba lento isinesikhathi ilokuyenzeka. Isinesikhathi ngoba uqale umuthi isiqala ukushintsha manje ngoba phela manje ilento iqhubeke njalo. Ilokuqhubeke njalo ngiyalidinga usizo angazi ukuthi ngingasizakala kuphi. Okay. Naba ukhona abantu asebangakhuluma nabo direct ngapha ngasese. So ngizokunikeza lezi zinto lezi engabanikeza bona eceleni ukuthi uyisebenzise. Yes. Then uzositshela ke ukuthi zihamba kanjani. Ngizokunikeza only 7 days ukuthi ubuyele kumina ne-feedback. But masubuya ne-feedback socela ukuthi nomama abe khona. Yebo. Ngoba kumele naye ifuthi mhlambe nicushiwe. Yes. Okanye ucushe wena naye uyogcina esihlambe esengakuthembi. Kubalekile ukuthi uhlale namuntu wesifazane ukhulume naye. I think kuba lula if ukhona umunye umuntu abone nawe ukuthi cha usuzamile imizamo nothi ukuthi mhlambe yena lento engenzeke kuyena imicasula yedwa nawe ibicasula wazi wayizama imizamo usuzame kaningi uhluleka but manje sekufikele esiphethweni sokulunga ngoba imshado iyafa ngalento le. Iyachitheka kakhulu mnumzane imshado. Ngiyafisa ukuthi ngilithole usizo noma ngabe kuthiwa ubani oyimisele ukuthi angangisiza angaxhumana nani anisize angisize mina ngoba phela ngiyakufuna ukusizakala ukuthi ngigcine umuzi wami uqhubeka uyaphambili. Ngiyafisa ukuthi ngiphinde futhi ngibe nezinye izingane. Unombaba abamshaya ngesichitho sofudu angithi yazi ufudu inentamo eshona kanje efonqekayo so nenduku yakhe ayivela inciphe. So baningi mhlawumbe abantu abanama problems afana nalawo. Izinto ezifana nalezo kumele usukume ukhulume. That's why sinama show afana nalawo ngoba esisenza ama video kanje sihlangana nabantu abahlukene, hlangana izinyanga, hlangana nabantu nje abangazona izinyanga, futhi wakhe imithi. Uyayala sento efana nalezo. So abantu abangahlali nje izinto zibheda ngoba intombazana igirlfriend izobaleka, side chick izobaleka, umakoti uzobaleka, ucela usele wedwa. Ngicela ngisele ngedwa mnumzane nezingane zisele zodwa ngoba phela manje zizogada ubani umakoti engasekho ekhaya. Ngizophuma kanjani ngengaphandle ngithi ngiyozama ngaphandle uma ngabe lento ngoba phela nami sengizoba manje umuntu osenamahloni nosesaba ngisho ukushela ngoba phela manje angizazi ukuthi inkinga engizohlambezana nami ngithi ngiyagibela phezulu komuntu wesifazane. Okay, le show asijajani kodwa esilungisa le problem le nawe kuzomela uyeke uphuma ngaphandle ufocus kumama yabo ngoba abantu bazosithina sikhondona into engekho right ngoba abanye bayabuka la namakhosikazi abo namakhonyana babo bese bethi hayi lo muntu u-wrong ngenxa ukuthi une-side but manje ilungisa iproblem bese uhlala kumama ube loyal kuyena. Ngiyathemba nawe uloyal kuwena akaze aphume indawo ngaphandle esithemba ukuthi kukanjalo. Wena ke ufila kanjani ekhaya uthetha wenza konke kodwa wazi ukuthi ekameleni hey uyashoda. Yo mnumzane ubona ngaziphi uyaphela ngoba manje awucabanga uzothi amthethisa athi wena lento engavukelwa uzothini udle lento engavukelwa. Kubhlungu mnumzane ngiyalidinga kakhulu usizo. Okay, ngicabanga ukuthi uchaze konke nabazofunda nabazothola isibindi kule video bayothola isibindi
mina nawe asixhumane ngasese ngikunikeze into efuna uyinikeze sibuye after 7 days nama results if iyabheda ayisebenzi but mina nginabantu abawu6 esingebanikeze yona ayikhohlwa so now I'm hoping izoba kanjalo if ingekho kanjalo sizobe sicheck ngendlela ngoba ngenzeka mhlawumbe ucushiwe ucushiwe vele into yami ngizisebenze but ngizokunika into le bese sizama ukucheck ukuthi awucushwanga yini if ungacushwanga then kuyoba right umama uyobe esholo yena izovuka impomo mnumzane iyovuka impomo uyibo ilanga ngiyafisa nami ngibuyele ngathi ngibuyele ebusheni bami kwaphela ngigane mnumzane umuzi wami awu mnumzane ngiyabonga kakhulu no seba kakhulu isikhathi sakho bhuti wami nanokuthi nje uzoshare isithole esifana nalesi akusivale le video lena sizobuya ngophathi 2 ya bafethu imndeni yenu ayingafi abantu abanganisiza bekhona ake sithi next time stay blessed.